ngiyafuna siya phezulu. Bakhona abantu la abazothi sidinga i-upper room. Sifuna ukuhlala la kunonkulunkulu khona. Asumhlabelelo bazalwane. Ngithanda inkosi ukuhlala lapho kune ngani khona noma banye bengathanda mina ngithanda phezulu. Khona abantu abathanda ilevele phansi bese bakhona bathi masebe bamukela usomana bangahlali kwileveli yabantu kodwa bakhufukela kwileveli kaNkulunkulu. Awunyakizwa ibaluleko sesizwe sizophusama abantu la abaleveli yaphezulu, abantu be-high calling, abantu be-upper room, abathi ngihlale la kuney'ndaba khona kodwa ngifuna ukuyala kunonkulunkulu khona. Ngiyahlala la kunama-issues khona kodwa ngifuna ukuyala kunonkulunkulu khona. Awushout hallelujah. In the church, kunama groups. Kune group yeyicisha mlilo eyixosha uNkulunkulu yeyicisha umlilo kaNkulunkulu. Jesus. Bese kuba khona igroup ondebe embili obias. Jesus. Abayishaya ngapha bayishaya ngapha. Jesus. Bese kuba khona le group ethi angifuni ukuba ngapha futhi angifuni ukuba ngapha. Mina ngifuna lo nkulunkulu. Into engenza ngakholwa bengifuna lo nkulunkulu. Hallelujah. Angifuni izinto zabantu, angifuni indaba zabantu. Hallelujah. Ungazi manje khona la kule ndaba. Jesus. Kukhona lento ukuthi nasongenile bese kuba khona into ekunyakazisa ngaphakathi. Jesus. Awudisekhona bazalwane. Hallelujah. Athi umhlabelelo bafuna ukuyikhipha lento engene kimi ngithi hayi salale njalo. Nasengenele uNkulunkulu empilweni yakho khona izinto ezishintshayo. Oh Jesus. Baneyinqumo abantu abangenazo. Uba nendlela yokuphila abantu abangayiphili. Hallelujah. Uba nalento ethi mina ngifuna ukwahluka kwabanye abantu. Jesus. Awunikholwa. Hallelujah. Athi Paul mangabe ngisakhathazwa umuntu. Hallelujah. Nisekhona enkonzweni. Jesus. Ngoba emzimbeni wami sengembethe. Ah Jesus. Lento yokuthi nasongenile bese uba kwi-level yabo bonke abantu. Jesus. Alikho iphunga ongalitholi labanye abantu. Kodwa newasuka kulabo bantu wanyukela kwi-upper room. Yes Jesus. The upper room kwangesibo bonke ababehlala kuyo. I-upper room makukwindawo ba-communicate khona noNkulunkulu. It's a place la khona uNkulunkulu ayihlala khona nabantu benhliziyo yakhe. Indawo la khona ababethi mabexoxa khona uJesu uNkulunkulu azokwenza i-Holy Communion. Hallelujah. I-Holy Communion, the last supper, i-Holy Communion yokugcina yadliwa kwi-upper room. Jesus. Bathi mabeqeda ukudla kwi-upper room i-Holy Communion, uNkulunkulu wakhuluma amagama ukuthi uma sengisuka phakathi kwenu. Ake sithi amen bazalwane. Uma sihamba nabo thini anobuyela eJerusalem. Jesus. Nihlale eJerusalem nilindele amandla ngoba niyakonkeliswa amandla. Jesus. Mase ninamkeliswa amandla lithi iBhayibheli nizoba ngofakazi bami eJerusalem naseJudeya nasezizweni zonke. Jesus. Okukuthi mawuhleli kwi-upper room wamkela amandla. Mase wamkela amandla bese uphuma ngamandla la wamkele kwi-upper room. Ngoba awukwazi ukuphuma, kunabantu abaphumile bengazange bahlale kwi-upper room. Kunabantu ababe kwi-exposure kodwa bengazange babe nobudlelwane ne-upper room. Uma behlale bebe kwi-exposure ubona ngoba bethwala begijima bayothwala. Into edala abathwale bafune izinto ezishesha ukuthi abahlalanga kwi-upper room. Abantu abahlala kwi-upper room abantu aba-understand the language kaNkulunkulu oyingcwele. Abantu aba-understand ukukhuluma kaNkulunkulu intetho kaThixo.
awusizozala abantu kulezi nsuku abathi ngifuna uku-understanda intetho kaSomandla. I wish ngangizwa bazalwane ngithi abantu abazothi we want to understand intetho kaThixo. Sibazwile abantu, sibabonile abantu, but this time around we are looking for our God. Sifuna lo Nkulunkulu, sifuna lo Thixo. Hallelujah. Ngeke senze ebomini bakho uma usaphethe isikhumbuzo sabantu. Khona abantu efanele uphume kubona ukuze ubone uNkulunkulu namandla akhe. Jesus. Awunikhona la. Hallelujah. Ngizwa amandla namhlanje. Ngibona uNkulunkulu la emningi ngendlela esimangaliso. Jesus. Angiyazi lento engiyibonayo. I see God moving in this place and his glory. Ngibona inkazimulo yakhe igcwala nje igcwele le ndawo. Jesus. Oh, what a blessed day. Oh, Jesus Christ. Moya ngcwele. Angiyazi indlinzo yakhe la yobisinjani. Jesus. Ngoba ngibona ngathi ngizophumelela ngale ndlela esimangaliso kule yathi. Hallelujah. Ngoba la sizophuphisa kwabathakathi sophakamisa kaNkulunkulu. Ngibona njengoba silana nje. Uthi uNkulunkulu kunezinto ezintsha azozenza. Jesus. Uthi nasongenile uthi follow that man. He will take you to the upper room. Jesus. Follow that man, he will take you to the upper room. Ngoba khona abantu ohlangana nabo nasohlangene nabo bakubuyisele kwi-past yakho. Jesus. Bese kuba khona abantu omasohlangene nabo bakususe kwi-past yakho bakubeke kwi-future yakho. Jesus. I am here to preach about your destination. Hallelujah. I am here to preach about your future. Hallelujah. I am here to prophesy that your future is bright. I am here to tell you that I am here to tell you that there is a large door in front of you. It's waiting for you to do Hallelujah. Jesus. Aparo, siano. Khona bana bangabangizwa. Sinukela kwi-aparo. Siyasuka kwi-level yabangani. Siyasuka kwi-level yabantu. Yabona mase kwi-aparo ufika abantu beqoqa ngemjolo. Beko ngena wena bashintsha ilanguage. Lethe nangu lo mfundisi asishintshe ilanguage. Hallelujah. Mase kwi-aparo ufika abantu beqoqa ngezinto ezimbi. Kodwa mase kufike wena vele kushintsha ilanguage. Ngoba uNkulunkulu akaku-allocate kwi-language engekho relevant. Kodwa uNkulunkulu ukufaka kwi-language that is relevant with your nature. Uthi nature yakhe idinga iphi language. Awuyena umuntu wezinto ezi-routine, awuyena umuntu wezinto ezibolile. Kodwa umuntu wezinto eziphilayo. We are here to develop, to build, to take you out from the rotten stuff. Sizokhipha intweni ebolile sikunikeza ukuphila okuphakade. Yesu ukuphila okuphakade ngaphandle kaJesu akho lutho lwenzeka. Sahlangana naye impilo yashintsha kwenzeka inhlekelelo. Washintsha izinto sasingazi nathi kuzoba ngabantu. Kodwa inkosi yasikhumbula sabantukazana sabantu bokulahlwa. Yathatha inkosi asho njalo umhlabelelo. Uthiwa ngikhipha odakeni wangiphakamisa. Uthi ngakho ngithula ngithi uJesu uyangiphakamisa. Ngoba sikhishwa la besiqedwe khona izinto zehlabathi. Sikhishwa la usathane bethu siqeda khona usimimilita khona usibosha khona. Asiphakamisa uNkulunkulu ithi phambili uyayithatha imboba ayithuthe ayithathe ezaneni. Ayihlalise namakhosi. Azothulula uSomandla ahlalise wona namakhosi. Thank you, Jesus.
upper room. Siyanyuka siya kwi-upper room. Oh, Jesus. Abantu abakathendele enkonzo le. Ungavumi ukuphelela inkonzo ungangenanga kwi-upper room. Oh, Jesus. Ungavumi ukuphelela engusalela ungangenanga kwi-upper room. Ungavumi ukuphelela umthandazo ungangenanga kwi-upper room. Oh, Jesus. Ungabi on the same page kade kulona ngayizolo for years and years. Phuma kule page lakho. Phuma kule nqondo. Phuma kulonto. Phuma. Yala! Jesus. Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ngitshele. Jesus. Uthi nokusho kuzokwenzeka kule ndawo. uNkulunkulu khona okusho kuzokwenzeka. Oh, Jesus. Kunabantu abazobona uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu angisho ukuthi kunezinto ezintsha sazozenza. Oh, Jesus. Khona abantu azoba exposed. Oh, Jesus. uNkulunkulu uzoveza imisebenzi obumnyama ngokukhanya. Hallelujah. Ukhona ukukhanya kuzolunguza kulo mhlaba esihamba sesinathi. Oh, Jesus. There's a light that will come into this land. Jesus. And God is going to expose yonke imikhuba yobumnyama. Hallelujah. Angazi ukuthi inhlobo nomkhuba that is dominating in this area. Jesus. But uNkulunkulu uthi kimi ngitshela ukuthi he will expose it in the name of Jesus. Yes, Jesus. Kuzobanjwa namasela, kuzobanjwa bonke abantu abakusathana abayuzile to destroy your house, to destroy your family, to destroy your life. God is going to catch them in the mighty name and the blood of Jesus. Oh, Let's Jesus. close our eyes. We are moving to the next level. Oh, Jesus. Ifuna ningene kwi-upper room. IBhayibheli basebengenile endlini banyukile ekamelo eliphezulu. Kungayingozi ukungena esontweni ungangenanga kuleli kamelo. Ngoba isonto liyafana nezinye namanye amasonto. Kodwa into enza umehluko ukuthi ungene esontweni bese uthola lento yasezulwini engafani nesonto. Baningi abantu abadla isonto bakhohlwa ukudla uJesu. Hallelujah. Namhlanje noma bephila baphila impilo ongayazi noma iyaphambili noma iyahlehla na. Hallelujah. Ngoba badla isonto bayeka ukudla umnikazi wesonto. Jesus. Bayeka ukudla uJesu badla icawe. Icawe lisebenza nelama ngeke likusize next. Oh, Kodwa into Jesus. ezakusiza ukuthi uthathe lento engikhuluma ngayo ukuthi isuka uma ungenele ungene ekamelo eliphezulu. Hallelujah. Sivala amehlo sonke. Jesus. Sengiyathandaza umoya ongcwele uthi khona abantu abazosizakala namhlanje. Oh, Jesus. Abantu bazobuyela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyabathanda. Bathandile abantu bakhe. Sesiyathandaza ngegama likaJesu. Ngicela siphakamise izandla zethu sonke. Uma bekhona abantu bathi Bishop ithandazo nami ungasithethe isikhathi sakho vele ugijimuzela ngaphambili. Ngoba sokhuleka namhlanje ilanga lomthandazo. Angazi cela ningiphe nje noma at least noma 10 minutes omthandazo. 10 minutes bese ngiqeda la.